Asikubingelele kule channel izindaba zikaBhoqo mengabe umusha siyacela wenza ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona kwamavideo amasha esiwafakayo kule channel. Sikhuluma nganaloko udaba lokwangizwa umchunu izolo kusabalale ivideo yakhe lapho nakanjani bethula khona inkulumo wakuveza ukuthi ngeke simashe forever lokho kulandela ukuthi ngomhla ka-30 June kwaba nomnqamla juqu wosuku lokuxosha abakufika kuleli abanganazi incwadi kwaba nemasha enkulu eThekwini kwaba nemasha enkulu eGoli kwahanjisa ama-memorandum. Ungizwa umchunu uthe kwesikhathi njengamanje ke silindele impendulo zizoleke kanjani inkulumo ke ethiqophile yakhe ka umongameli Mabhinca. Ungizwa umchunu sizokuphola kwakho ukuthi uthini wena. Abanye sebemshaya ihlombe ngale nkulumo yakhe bathi namandla bathi nobudoda bathi chunu lehlakaniphile. Nansi ke nakanjani ke iclips ihlanganisile zizwele as much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso limile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa. Iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse economy. Futhi ngikhuluma lokho njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha nabo yonke lento ukuthi adewethu uMangobese noMfowethu Phakela abalazi ijele, and futhi they are junior to me. They are excited about every situation. Limelight, relevancy. Asikunike ithuba ke kwi-comment section nakanjani usizokuphala wakho ukuthi wena uthini mayelana nenkulumo kangizwa umchunu yavumelana nakho akusho ngempela ukuthi ke seyisikhathi ukuthi silindele ke impumela okanye imphumela elokho kade sikumashela 1000 times. Kuthini wakho ukuphawula kushiye kwi-comment section. Uthi ungizwa umchunu ngeke simashe forever.